Siqala kwalo mkelene zombukeli kusuke kusho seyaqala ke ingqayizivele yohlelo lwakho oluyintandokazi ekhaya Jikelele. Ngisho macekaceke ohlelo ngeke ukholwe uma ngithi asikaqedi ngisho unyaka njengoba sizamazamisa indonga zomsakazo nje. Sundaba zekwayo phela thina kukhulunywa ngathi emabhasini ezitimeleni ngisho nasemasontweni ngisho nasemhlanganweni yendawo uzwa abantu sebehlebelana bethi mbonile kholos yithi ke labo. Mbukeli uthi wakayithola nje usenkingeni kuthiwa kuwe asifonelele namba. Angithe wena uyazi asifone ke lapho kusulokhu yankwankwaza Nkosi yami awusazi nokuthi wenze njani. Igama lami Mbukeli nguNoxolo uMamtshalo kwaMwali kanti sesigeqa thatha uzokulethela izindaba ezihamba phambili ezemidlalo isimo sezulu kanti bakhona futhi nesixoxisana nabo mayelana neindaba ezahlukahlukene. Angihambi ke ngedwa ngihamba noKholosa kwaLubisi uMadlongothi. Molweni mawethu emakhaya sinibhotise kwizakhiwo zejelo losasazi loluntu elithembekileyo nelingenamkhethe ngolusuku lwangolwesine usuku lomama siza kuni siphethe oko usemdleni woluntu nokunxanye nokuxhatshazwa koluntu ngolwazi siza kuvula inkqubo ke ngendaba ekuphele imini yayizolo zihamba phambili kube khona ke nodliwano ndlebe ngomkhono emva kwentsimbi yesithandathu kunye nolunye ngomkhono phambi kwentsimbi yesixhenxe siyivalele yuri. Omnye uceba udutyulwe wabhubha eThekwini KwaZulu-Natal esisehlo senzeke phezolo. Ungcwatshiwe izolo umama osolwa ngokudlisa ingane zakhe uShevu maqede ayibulale naye lesi sigameko senzeke ePort St John's esifundazweni Eastern Cape. Hallelujah linamandla kamali kaJesu. Sanibonani babukele emakhaya igama lami uSibubhana the gospel dude ngila ekhaya Jikelele. Keep watching ekhaya Jikelele siniphathele kumnandi umdlalo neindaba na yonke into oyithandayo. God bless you. Kudutshulwe kwabulawe elinye futhi ikhansela esifundazweni KwaZulu-Natal. Lesi sigameko sokudubula senzeke esigcemeni kwaB eMlazi kholakala ukuthi likhansela belikanye nabanye ababili ngesikhathi behlaselwa abalesi abangaziwa bebehlomile kuthiwa bavulele ngenhlamvu bebhekise emotweni yezisulu imoto yabeke isiphaphalaza yaphuma emgwaqeni ikhansela lishonele endaweni yesigameko kanti abanye ababili baphuthunyiswe esibhedlela bese simweni esibucayi. Inhloko yesebe lezempilo eLimpopo uGqirha Phophi Ramathuba unqinile ukuba kufaniswe izidumbu ezintandathu zabo babandekanye kwingozi yebhasi nelori ngecawe eMusina kwaye inkqubo yokufanisa izidumbu sele iqalile kwisibhedlele saseChilidzini ngaphandle kwaseThoyandou eLimpopo. Kube usuku olugcwele umunyu njengoba amalungu emndeni yabaphangalele ebehlonza abathandiweyo bayo. Umnyango wezempilo owezenhlalakahle kanye nezithunywa zasemayini Venetia bebekhona ukuzoduduza imindeni eshonelwe. Bayishumi abantu abashe ngendlela yokuthi akubonakali ukuthi obani. We need a next of kins, we need children, we need parents who are there so that we can start with the DNA collections, the sampling process. Nakuba imayini DBS Venetia yavalwa ngomsombuluko kulandela lesigameko kepha ukusebenza seqalile futhi. Our employees are getting back to work. We understand that it's going to be a process. So we are making sure that we follow proper processes to ensure that we return operations back safely. Owesilisa ushonelwe indodana yakhe neminyaka engama-35 ubudala usakhungathekile namanje. Bana babararo. Ngibasizana. Ingqondo yami sebumnyameni njengoba eshiya amadodakazi amathathu njengamanje angazi ukuthi ubani ozobanakekela ngifise ngathi engabe mina odlulile emhlabeni njengoba sengimdala nje. Ngitabe ngwele stress. Eminye imindeni inqabile ukukhuluma nabezindaba yathi kusenzima ukukhuluma ngalolu daba. Untombezanele eMtsizela oneminyaka engama-35 ubudala nezingane zakhe ezintathu babekwe endaweni yabo yokugcina eJabovo ePort St John's eEastern Cape. Umtsizela usolwa ngokudlisa uShevu izingane zakhe ngesonto ledlule ngaphambi kokuba ayibulale naye. Imeko enzima usizi lubhalwe ebusweni kubazili
ngelixa kufika imizimba emine abazili basothule isikhalo. Le meko yothusa abantu abaninzi elizweni laseMzantsi Afrika. Usapho ludandathekile emphefumlweni. Basothukile kakhulu abantu kakhulu apha ekuhlaleni akukabi kuhle ncam andiqonda bayawuthi emva kokuba sebeyibekile imizimba le kumnqabaqinisekayo ke ngokuba yenzekile nyani le nto abakaqiniseka ukuba yenzekile. Ngoku ngabantwana abathathu babulewe ngunina wasibulala. Loo nto ke kwelinye icala abanye bathetha ngento ukuthi mhlambe indlala, kodwa ke mna ndifuna ukukhuthaza abantu bakuthi ukuthi masingabi saxhomekeka only kwinto zegrant nentoni. Abantu abaninzi babona singathi indlala nentswelongqesho ngunobangela wezenzo ezikumila nje, ingakumbi kwiindawo esezilalini. Kukwahlatywe ikhwelo lokuba urhulumente axhaphaxhabhise ngokwenza inkqubo ezawulwisana nendlala. Eyona nto siyikhuthazayo msasazi ukuba le nto yabantu engathi bayibona into ekude le nto smart city kuphela kwento enophelisa le nto yokuba abantu bade banikezele kuba bebona ingathi ikamva labo alikho ulungileyo. Abantu abaninzi bathi izenzo zokuzibulala kwabantu kwiphondo leMpuma Koloni ziyazisanda, yaye bafuna urhulumente enze nangakumbi uqinisekisa ukuba imikhwa enje iyapheliswa. Ndinkululeko Nyembezi, Iindaba ze-SABC, ePort St Johns. Inkampani ibonelela ngombane eRhawutini City Power iqhubekile nomsebenzi wayo wokucima umbane ofakwe kwizakhiwo zokuhlala edolophini simahla. Umkhandlu dolobha iGoli ubambisene nenkampani ephakela ngogesi eGoli iCity Power baphume umkhankaso ezindaweni ezisenkabeni yeGoli benqamula izintambo zogesi ezakhiweni okuhlalwa kuzo ngokungemthetho futhi ezingakhokheli ugesi. We are doing that necessarily to get our money that people owe the city of Johannesburg. Money that is owed to City Power only. We talk of give and take 10 billion rand. That's a lot of money. So as a city, we have a target of 4.7 billion that we must collect monthly. So we are not getting that money. We are sitting at 3.something billion. Okwamanje leli dolobha libhekene nengqinamba yabantu abaphinde bazixhumele ugesi ngokungemthetho uma usunqanyuliwe. Now we're going to go across the street. One of the buildings that we cut off last week has actually reconnected themselves back. So we're basically going to conduct level 3 cut off there so that they are not able to even reconnect themselves back. Ziyisishiyagalombili izakhiwo ezihanjelwe namhlanje, kanti ke esinye sezizathu zalokhu ukusha kwezakhiwo sokuba insakavukela kuleli dolobha. Also again, we are doing this program because at the fire that happened some weeks ago, you know, it requires that as a city and government, we must just do something to deal with these illegal occupied buildings across the city. And now this is part of the action that we are going to do to deal with them successfully. So others are occupied by people who we can't account, we don't know them. Others come from abroad and so on and what have you. So this is a problem. We are here today as a follow-up of last week because we got the feeling that it was resistant. Kulindeleke ukuthi lo mkhankaso uqhubeke nangesonto elizayo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usephosele inselele amazwe athuthukile emhlabeni ngokuthi abambe iqhaza libonakalayo emzamweni ukubhekana nokuguquka kwesimo sezulu okubangelwa kakhulu ke ukungcoliseka kwemvelo kanye nomoya. Wethule umbiko wakhe oqukethwe yiNingizimu Afrika emhlanganweni omkhulu wenhlangano yezizwe oqhubekayo eNew York. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uphinde wagcizelela ngelokuthi izwekazi lase-Afrika linesilinganiso esincane kakhulu ngokungcoliseka kwemvelo nomoya emhlabeni jikelele. Kodwa yilona futhi eligcina selithwala kanzima ngomthelela olethwa ukuguquguquka kwesimo sezulu okubangelwa ukungcoliseka kwemvelo nomoya nathe kwenziwa kakhulu amazwe amaningi angaphesheya kwezilwandle. Despite having little responsibility for causing climate warming, Africa is warming faster than the rest of the world. Like other parts of the global south, the continent is significantly affected by climate change. As such, climate actions cannot be separated from the drive for sustainable and inclusive development. The signs that we see sends a clear message that the world is not on track to meet the goals contained in the Paris Agreement. ElaseJalimane alihambisani nokushiwo yiNingizimu Afrika kulesi sithangami njengoba lithe selihambe elide ibanga ekunciphiseni ukusetshenziswa kwemikhiqizo engcolisa umoya nokuyikhona okunefuzela ngokushintsha kwesimo sezulu ongejwayelekile. Domestically,
we are on track to produce 80% of our electricity from renewables by 2030. Our goal is climate neutrality by 2045. Factoring in the impact of carbon sinks, we are projecting to cut our emissions by at least 88% in 2040 already. Esithangamini sanamuhla abaholi base-Afrika bavumelane ngazwilinye ngokuthi amazwe acebile emhlabeni kufanele abe phambili ohlelweni oluzoba nemiphumela ebonakalayo ngokwehliswa kwezinga lakho konke lokho okungcolisa imvelo nomoya. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kuseni. Iqembu elibusayo i-African National Congress elichithile isiphakamiso sokungabethembi ubuholi bukandunankulu esifundazwe umxolisi Dukwana nokuyinto eyenzeke esishamthetho sesifundazwe eyinsukwini ezedlule. Kanti ke lesi siphakamiso siza nje emva kokuthi uDukwana ethe kunemali eyigidi 3 zamarandi ezasetshenziswa emngcwabeni walowo owayengamele ezemfundo esifundazweni ngoNdasa nonyaka. Ingabe amaqembu ezombusazwe asesifundazweni iFree State amfune hambile ngaphansi kwaziphi izathu ukuthola kabanzi ngalokho sixhumana nongoti wezombusazwe uSakhile Hadebe. Hadebe, asikubingelele sikwamukele ohlelweni ekhaya Jikelele, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabingelela njani? Siyaphila, sethembe nawe uyaphila. Besicela nje ukuthi mhlawumbe uqala usithathe ukusibeke nje esithombeni ugeqe amagula ngesiphakamiso sokungabethembi ubuholi bukaDukwana esishamthetho sesifundazwe iFree State. Ngiyacabanga lamsakazi ukuthi ezinye zezinto laphayana eFree State kuyahambisana nokuthi kunalolu hlelo mobheka obelube khona ngesikhathi engena uDukwana. Ungene umuntu obebukeka engathi uzoklina noma uzohlanza okungenzi kahle noma indunankulu ongaphambilini ubaba uMahashuli. Ilona khadi ngempela ebebonakala bengene ngalo. Kodwa ke manje sekuphenduka amatafula manje uma kuvela izinsolo noma lokhu okuvela njengokuthi uvezwa iqembu eliphikisayo lokuthi ngesikhathi somngcwabo kaNgqongqoshe ukhona okungahambanga kahle kwezezimali uma bebheka indlela izimpendulo ezaphuma ngayo eParliament ukuthi imalini kahle hle eyasetshenziswa mase kubhekwa nesamba sonke sebudget approviwe emngcwabeni kaNgqongqoshe ukuthi ke manje sekufuna kubhekisiswe eduze ke manje ikakhulukazi for umuntu obengene ngokuthi uzokhuculula. So sekumele ke kubhekisiswe and akusiyo into esingathi mhlambe into encane le ngoba siyazi ukuthi ohulumeni mumva nje sekuke bavela nje izinkantolo kwezinye izifundazwe njengase Eastern Cape umngcwabo obaba uMandela lo wayemngameli wakulelizwe. Siyakhumbula manje basezinkantolo abantu ilolo daba. So ukudliwa kwezimali noma izinsolo zokudliwa kwezimali zemngcwabo akusiyo into esingathi ngabukelwa phansi noma singathi into engekho, into efuna ithathelwe phezulu ne challenge impela kufanele aphumele obala kuvela ukuthi kuyenzakalani ngemali umngcwabo kaNgqongqoshe. Manje Sakhile, ubona ukuthi ke ukuphawula kaDukwana ngemali yasetshenziswa ngesikhathi kufihlwa lo wayengamele ezemfundo eFree State ngabe ke izizathu esibambekayo yini futhi sinasi isisindo esingaholela ekutheni bese kuba nalesi siphakamiso? Yebo msakazi, phela engithi uma kuukuthi nje uDukwana nje bekhuluma akayena nje umuntu nje noma imuphi kodwa uyinkulumobuso lapha. So konke akukhulumayo singakuthatha njengokuthi kuyinto enesisindo noma okunamava noma iauthority ukukhuluma njengomuntu ohlezi esihlalweni. So into ayikhiphayo kufanele kube into akwaziyo ukuyimela futhi akakhulumi nje kuphela nje ngoDukwana kodwa ukhuluma ukhulumela ioffice leli ahleli kulona. Into ayishoyo sonke isikhathi kufanele kube into ehambisanayo nesemabhukwini, kube into ehambisanayo nesuke iphasisiwe ngaleso sikhathi. So into ayiphefumula ngomlomo wakhe kufanele kube into akwaziyo ukuyimela impela kunjalo. Uma kuukuthi kukhombisa ukuthi kunongahambisana kahle kwezinto noma ulwazi kufanele kuphenyiswe eduze impela. Uma ukuthi uyahluleka ukumela inkulumo zakhe noma lokho asuke ekuphimisile izathu esanele ukuthi bangamcela impela ukuthi ashenxe labo abasuke bebona ukuthi akahambisanga kahle. Iqembu elibusayo ke lona limkhombisa ukumeseka ke kodwa uDukwana. Ucabanga ukuthi ke mhlawumbe zikhona yini ezinye izinto ke thina njengabantu esingazazi eziholela ekutheni ANC imvikele?
phela ngithi ubaba uDukwane uhleli esihlalweni engesona sakhe, uhleli esihlalweni sayo iANC ukhongolose. So kuyaba abakwazi nabo ukusheshe banikezele ngaye, ngoba mebenikezela ngaye shuthi bavuma ukuthi bathume abantu abangenzi kahle, shuthi yibo abangenzile kahle, ngoba la muntu uDukwane lapha uyini uyubuso bayo iANC. So izofisa ukumvikela ngaso sonke isikhathi. Kokunye ke vele kungaba ukuthi kukhona nongale kwaloko. Akujwayelekile ukuthi uma kukhona izinto ezifana nalezi, ukuduka kwezimali noma ungaphathi kahle, kwenziwe umuntu oyedwa kuphela obale phezulu osuke enhloko ngaleso sikhathi. Kukhona asuke esebenzisana nabo. Sikubonile kona wonke amacala abakhona athinta izikhulu. Alikho sikho isikhulu esiba necala sisodwa. Sisebenzisana nabanye. Futhi ke sesiyazi ke manje sesibone kaningi ukuthi abanye abasuke bethunyiwe lapha kahulumeni bathatha izimali bazibuyisele khona eqembini lakho lesuke libathumile. Okungenzeka nokuthi iqembu naluqobo lako kukhona elakuthola ngalo lona lolo hlelo, ingakho kufanele umvikele. Noma ngathiwa litholanga ke kufanele kodwa livikele isithunzi salo, ngeke basheshe banikezele ngayo. Manje kube wehlile ke esikhundleni uDukwana, ingabe lokho bekungaba namthelela muni ke eqenjini, ikakhulukazi phela ngoba kunokhetho nje ngonyaka ozayo? Ngicabanga ukuthi ade kuzoba kubili. Okokuqala ade kuzoba kubi kakhulu uma kuze kufika la ukuthi khona ugcina ekhishwa ngohlelo lokuvota la khona lapha isishaya umthetho, ngoba bekuzobe kuukuthi sesize sabakhipha amasela siwakhiphile, asiqhubeke sowakhipha wonke ke manje eParliament yasishaya umthetho. Ade kuzoba iyona ndlela yokukhankasa kumaqembu lawa aphikisayo. Kodwa enye indlela ade ingaba lula for ukhongolose uma ufuna ukuzivikela, uma bazi ukuthi kungenzeka aphume, bengafanele bamlinde aze afike ethweni la kuvotwa khona. Befuna bamsuse bona, bathi ngoba ngathi inyawo zakho zimdaka, awuwile eceleni ube uthi uyozicoca kancane, thina sibe siqhubeka sisebenzele umphakathi. Kodwa ke ukuthi basindeleke okwamanje. Manje ke laba abafuna ukuxosha uDukwana sakhile ngokubona kwakho, ngabe benzela abantu yini noma ke kusadlalwa nje zona ezombusazwe? Hayi, ezombusazwe impela ziphezulu ngempela, kusayiyo imbango yayo lezo ezombusazwe. And njengoba usuke nawe wakuveza, ikakhulukazi manje sekumali yethe manje sibheke khona okhethweni ngonyaka ozayo. Ama-list enhlanganweni ebusayo ngaphakathi aqaliwe ayadwetshwa ayenziwa. So sekufanele kucace ukuthi ubani okhona elistini ophambili nobani oza ngasemumva. Futhi sikhumbule nje okunye okungaba nomthelela ukuthi ipolitiki ibe phambili kakhulu. Ikona engikuvezile eqaleni ukuthi ukungena kwakhe uDukwana bangenabo abantu abayohlanza. Laba abahlanzwa nabasuswa ngaleso sikhathi kuzongena bona, nabo angeke baze bagoqe izandla bathi ngincika mjoli, nabo bazolwa bafisa ukuyela endaweni zabo. Abanye bazofisa ukuziphiniselela noma ngasabuya ngabona uqobo lwabo noma iziqu zabo esikhundleni. Kodwa nje ipolitiki iyona ephambili kakhulu kulona lolu daba. Manje ithini ke iLuthuli House, ngabe kube kwaba khona ukuphawula eke yakwenza okukhona okuvela khona eqenjini elibusa iANC yeLuthuli House noma kuthulekile nje kusecwaka? Impela bengikazi ngize ngibone lutho koqhama ngasendlunkulu yakona ukhongolose. Ngike ngathi ukubheka nje ensukwini embili entathu akukho engisakubonile okuvela ngakhona kuNdlunkulu. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe bathe akwenidile nalo nina lapho esifundazweni ukuze benzele ukuthi uma kwenzeka luphume esandleni baqhamukeke bona sebe ethi hawu kodwa lapho ephondweni anenzanga kahle, bekumele nenze kanje. Ngoba manje uma bezongena manje uyoba inkinga uma luphuma udaba esandleni, ngeke besakwazi ukuqhamuka sebengena sebebeka icala kwabesifundazwe, ngoba bona bayabokugcina. Ngicabanga ukuthi benza ngamabomu ukuthi babadedele badile nalo. Uma kwenzeka lonakala baqhamuke bemsulwa bona sebethi cha akuhambisanga kahle nalo uhlelo obefuna kube lithathiwe. Ngicabanga ukuthi benzela lokho, hayi ngoba bezibile ngempela. Hayi ke Sakhile Hadebe, sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakho, sikufisele nje nosuku oluhle. Ukubonga mina njalo ube nesuku oluhle nabalaleli. Yebo. Lobo ke mbukeli bekusakhile Hadebe ongungoti wezombusazwe, besixoxisana naye nje ke ngohlelo leZoom sikhuluma ngendaba yesiphakamiso ke sokungabethemba ubuholi bukaNdunankulu esifundazwe umxolisi Dukwana. Okwaba nje ke mbukela ke sinjike iqunga seyidolo, sizobuya emva komzuzwana.
Siphinde ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Yonke nje ke imphumela yemidlalo yombango wesicoco se-DStv Premiership njengoba sike sakubonisa ke kulombiko ongenhla iMamelodi Sundowns ibuye ngamaphuzu agcwele iguqisa ezimnyama Orlando Pirates ngegoli elilodwa eqandeni. Komunye komdlalo basaqhubeka ukukhala ezimathonsi abalandeli beKaizer Chiefs njengoba ikhale ngaphansi ngegoli eqandeni ibhekene neSuperSport United. Kusenjalo iTS Galaxy ivakashele iCape Town City lamaqembu abambane ngeqanda ingekho egobe uphondo. Emidlalweni wokugcina isikhukhune United ithelene othulini iRoyal AM ngegoli eqandeni kanti ke emqhudelaneni weUEFA Champions League iReal Madrid itholane phezulu neUnion Berlin yanqoba leli qembu ngegoli elilodwa eqandeni. Emidlalweni obuhle abahlobisile bekubhekene iBayern Munich kanye neManchester United. Kulomdlalo kembukela iMunich idle umhlanganiso ngamagoli amane kwamathathu kanti iArsenal ibhubhise iPSV ngembudlu yamagoli amane eqandeni kwase kuthi ke iSevilla yabambana ngegoli elilodwa neLens. Ibanyana izakudlala okokuqala sukela kwaphela indebe yehlabathi yamanina. Eliqela lizakudlala neMelika kwimidlalo emibini yobuhlobo kule veki kwelaseMelika. They have a lot of challenges with visas. And late withdrawals also through injury and medically. It was very difficult to replace if we couldn't get visas. But the players that are here, 21 players, we're just hoping that no one gets injured again. But I see the enthusiasm, I see the commitment, and I see the willingness to play. So, might have been a smaller squad, but there's enough players to be able to rotate. There's enough players to be able to play, give everyone an opportunity, because that's what it's all about as well. You want to get a result, but you also want to test players because you want to see the players that have been with you for a while who hasn't gotten game time, can they step up? Osakudlalela amabhokobhoko uLawrence Siphaka uthi imidlalo yepool lixesha eligqibeleleyo lokuzama ukuvavanya izinto ezintsha. They're crying foul about it, but I'm sure a lot of teams are really looking to it and see the effectiveness of it and how you go about it as well. And if you look at it as well, you probably the one person, the one split that you see there as well is probably the unlikely character that's only covering one position and everyone else is covering everyone else within the first starting 15. Mbukelo kwamanje ake siphosa amehlo ke sibheke ukuthi kumi kanjani kwisimo sezulu. Sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele sibonga khulu ukuthi sahlanganyele kanye nathi njengamanje ke mbukeli ake sibheke kwezomnotho luvale luphezulu uhwebo lwerandi eJohannesburg Stock Exchange izolo ntambama.
libiza u-18.76 edoleni lasemelika libe u-23.27 kupondo kanti-ke lungu-20.11 ku-euro. Ipula lasebotswana libiza u-1.37. Ijets ivale inkomba yezabelo yenyukile. Igolide libiza $1,941 ounce, iplatinum libiza $931 ounce, uwelo ngahluziwe ubiza $95.57 umphongolo. Sakuphinde kwacekeleka phansi ngomlilo esinye seyiteshi zogesi esisepitoli na izolo emva kokuthi eyinsukwini nje ezimbalwa ezedlule kucekelwe phansi ngamabomu isiteshi sogesi eseHeatherley ngasempumalanga yePitoli. Akaphuli Maseko imeya yaseTshwane uSilia Brink ehambele estation sogesi saseRooival esicekelwe phansi ngomsombuluko. Ekseni namhlanje injini yogesi ePyramid substation ithungeleke ngomlilo kwadaleka umonakalo nongakatholakala kuyimbangela yokusha kwayo. The Rooival power station is currently powered up. It is not damaged. The only part that has been damaged, the transformers in this HT yard. Umkhandlu dolobha waseTshwane uzodinga izigidi zamarandi ukuze kulungiswe izinjini zogesi ezilimele. Kumanje uvele ubhekene nesiteleka esingenamkhawulo seyisebenzi ngomdonsiswano wamaholo. We told our workers to go back to work, but the city didn't want to give the employees a tool of trade. So workers are unable to perform their duties because the city doesn't want to give them resources. Ukulethwa kwedingo zomphakathi kuphazamisekile. Nenqalazinda kahulumeni yaqhubeka nokulinyazwa. Imeya uSilia Brink umile kwelokuthi umkhandlu awunamali njengamanje. What keeps me up at night is our financial position. It's not in fact the strike. It is the fact that we are running out of money at an alarming rate. Iphathimandla zomkhandlu dolobha isacubungula isinqumo esivune izisebenzi odabeni lokwenyuselwa imiholo njengoba ifuna ukuthi siphosele inselele isinqumo. Sisagodliwe isinqumo esicelweni sokuhoxiswa kwecala elithweswe umholi we-EFF uJulius Malema kanye nonogada wakhe uAdrian Snyman. uMalema noSnyman babhekene necala lokuqhumisa isibhamu esidlangalaleni ngenkathi i-EFF ibungaza iminyaka emihlanu yasungulwa eMdantsane ngonyaka u-2018. Abameli babatyholwa baxoxa ngelithi alikho ingqina lombuso linokuchaza ukuba lo mpusamatheni ngowamanyano kanyayinguwanga. Bongeze ngokuthi alikho ingqina elibele kwibala isisadukasha ngela xesha elaza phambili lachaza ukuba loyikisela ubomi balo ngokudutyulwa kwalompu kwaye khange kubekho sakhiwo esathi samoshakala ngenxa yoku. Because on the one hand he says one thing, on the other hand he says something else. The witnesses did not say that which he attributes to them. I say that on the basis of that it is clear, Your Worship, that there is no case for the accused to have to come and answer. There's nothing to compare. There's no witness who can say whether it's credible or not, because there is simply nobody who has come before this court who can substantiate the claim that Snyman handed the firearm to Mr. Malema, if indeed it is a firearm. Ukanti umbuso uyasikhaba isicelo esithi noko ityala labo ngakubatyhola libuqilima. The case is proved beyond reasonable doubt, but nothing short of that will surface. 1 + 1 = 2, plus another 1 = 3. Your Worship's got the video footage, Your Worship's got the spent cartridge, Your Worship's got the actual firearm. You've observed it. Isigqibo ngakwesi sicelo silindeleke ngomhla we-19 kwinyanga ka-Okthobha. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Intengo yempilo yenyuke yafikela ku-4.8% ngoNcwaba njengokuqagula kongoti bezomnotho. Intengo yabathengi yona ibiku-4.7% ngenyanga edlule. Abaka-Stats SA bathi-ke izinto ezibe nomthelelo ekunyukeni kwentengo ngenyanga edlule ukudla, uphuzo olungadaki kanye namakhaya. Ngokwe-Stats SA imininingwane itshengisa ukuthi amanani okudla aqale ukunyuka kusukela ngoMasingana kuze kube uNcwaba. Uma kuqhathaniswa nasekuqaleni konyaka, inani lelitha lophethiloli liyirandi elilodwa kanye nama-43. U5 kg wempuphu unyuke ngamarandi 2 kanye namasenti ayi-14. Isinkwa esibrown ngamasenti 3 kanti amalitha 2 obisi anyuke ngerandi elilodwa kanye namasenti angama-31.
Ukunyuka kwentengo yokudla kumkhahlamezile uMbali Mthembu odayisa ukudla emakethe eGoli. Uthi lokudla kuthengayo kunyukile kodwa yena akakayinyusi inzuzo yakhe ayithola kubathengi. Nokho-ke uthi kungenzeka naye egcine enyusile inani lakhe adayisa ngalo njengoba ekhala ngokubiza kwempuphu, amafutha kanye nenyama. Ukudla bekuthenga ngamakhulu ayisikhombisa nje kuphela amarandi usekuthenga ngenkulungwane eyodwa yamarandi. Inkomo ziyadura like red meat, iprice yakhona ikhuphukile kakhulu. So nje nathi affecteke gcina kosuku sesidayisa inyama sibize inani eliphezulu ngokuthi yena ibusha idura from ebusha. Intengo yabathengi lokhu ime emgomweni webhange lombuso ka3.6 wamaphesenti inyanga ezintathu zilandelana kodwa lokhu kusengaguquka. It's not impossible to have maybe one or two committee members voting for a further 25 basis point hike. But I firmly believe that the consensus of the committee will be a no change, i.e. interest rates remaining at the current level, most probably for a prolonged period. I also do not see any quick decline or drop in interest rates given this scenario. Ikomiti elibhekele ezemali ebhange lombuso lizomemezela isinqumo salo ngoLwesine. Sikamkele embukeli lapha ekhaya Jikelele kanti bangabe siqhubekela phambili nezindaba esiniphathele zona bangamashumi ayisishagalolunye abafundi besikole samabanga aphansi iPulamadibuho eSoshanguve abathola ukwelashwa emva kokuthi bedle amakhekhe okukholakala ukuthi athakwe ngomthunzi weinkukhu abizwa ngama-space muffins. Kukholakala ukuthi ke laba bafundi benza ibanga ugrade R kuze kufike kwelesikhombisa kanti kukholakala ukuthi ke lamakhekhe bawathenge komunye abantu abathengisayo emgwaqeni ngesikhathi belibangise esikoleni izolo ekseni. Umnyango wezempilo ke uthi abafundisi baqale ukwexwaya indlela abafundi bebekhombisa ukuyiphatha ngayo. Ukuxoxa kabanzi ngalolu daba sixhumana nokhulumela umnyango wezemfundo eGauteng uSteve Mabona. Sibonga kakhulu ke mfoka Mabona ngokuhlanganyela kanye nathi namhlanje ekseni sikubingelele sikwamkele. Sithokoze nababukeli bonke. Kafushane nje Mr Mabona besicela nje ukuthi usichazele ukuthi lesi sigameko senzeke kanjani nokuthi nje uyayibuza nombukeli nami ngiyayibuza ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi isibale siphezulu kangaka sabafundi badle lama space muffins athengwe kumuntu oyedwa. Nathi kusimangaze ekhulu kwamambala ukuthi abantwana bathole amakuke lawo akatane bangi manje sithethi nasebenzisana namaphoyisa bathi umswa bamtholile ube nguye okadathengisa manje iphenyo liyaqhubeka ngoba lithome izolo namhlanje bazasitshela ukuthi ngabe mhlambe usebenza yedwa namkha kunabanye ababandakanyekako lapho ke sesakuzwa ngabo amaphoyisa siyahuluphela ke ukuthi bazayixazulula lolu daba kusibese siyazi ukuthi ukuya phambili sokuyanjani iye khona ababelethi siyabayelelisa bona baziqala into ezifana nalezi abantwana banganikela imali eningi namkha abantwana bayelelise ukuthi bangathengi konke lapha ngoba abantu abaningi siyabapha ukudla thina ezikoleni zethu. Ngoba phela umpela ungayibuza Mabona ukuthi lo muntu obebhaka lama space muffins ubeyabhakela inhloso yakhe vele bekuyini ukuthi athengisele izingane zibe kusiphi isimo nazo izingane zize zibe u90 zonke ezithenga lama space muffins yini kangake bakhange ngawo lama khekhe ukuthi bonke baze bawathenge lama khekhe kodwa ke njengoba usho nawe ukuthi ke kusaphenywa sethemba izimpendulo zizophuma sinjani ke isimo kulabo bafundi abangeniswe ezikhungweni zezempilo ngoba siyazi ukuthi abafundi abahlukahlukene bafakwe ezikhungweni zezempilo ezahlukahlukene. Izolo ebusuku sikhulume nabo bezamaphilo basitshela ukuthi ngoba abantwana bekade basesibhedlela imini yonke manje babona ukuthi impilo yabo ayisesebuthakathaka ngalendlela ebafike bangayo manje babona ukuthi ubuningi babo babiza ababelethi babanikele bona babatshele babayelelise ukuthi baqale ini nani ukuthi mhlambe nangabe kunento embi eyenzekako bakwazi ukuthi babuyele esibhedlela lapho bakwazi babasize manje ubuningi baphumile izolo namhlanje sizoqala ukuthi mhlambe laba abaseleko bazaphuma bonke
namkha kuza kuba nabasalako ngoba bona bekade bangafani ngokuphatheka ngoba abanye bekade banesiyezi abanye bekade bahlanza abanye bekade balila ngamathumbu ukuthi ayabaluma into ezifana nalezo manje siyabona ukuthi siyacabanga ukuthi angeke bonke kube baphume ngelanga linye kodwa siza kumemezela ukuthi isimo sikhamba njani ngokukhamba ngelanga. Sibonga kakhulu nje nokuthi ke ayikho imibiko esaphumile ukuthi khona ingane esiphangalele kulesi sigameko ngoba impela lokho siyazi phela ukuthi ke lesi simo sifakela kakhulu ke nabazali ingcindezi. Uyazi ucabanga nje ukuthi ungathi usemsebenzini uthola ucingo lokuthi ingane yakhe siphuthunyiswe esibhedlela kuyinto ekhathaza kakhulu. Ingabe khona yini imizamo yokuqinisekisa ukuthi ke abafundi baphephile ke ukusuka manje kuya phambili? Ibeke phelileko bena kade sithula ihlelo lethu lokuthi abantwana nawo wonke umuntu osebenzako lapha enkolweni zethu kufuze aphephe. Sitshilo ukuthi kufuze sisebenzisane nababelethi bakhambe ngaphambili kube ngibo abasizana nathi ukuthi wonke umuntu aphephe. Sithe thina sizobanikela insiza zonke ezokwazi ukuthi bahelebhe bavikele enkolweni zethu nabo-ke kuzafuze basihelebhe. Abantwana akukhulunywe nabo, abantwana abaziphathe kuhle, abantwana abayeleliswe ukuthi yini into elungileko yini into engakalungi ngiyo into ezokwazi ukuthi isihelebhe leyo ngoba iye izolo ekade kubuthaphu lapha esikolweni ngoba ababelethi beze ngobuningi babo bekade ngoku umuntu angazi ukuthi kwenzakalani ngoba bekade bathukiwe bacabanga ukuthi kunento embi khulu eyenzekako ngoba bekade babaningi khulu abantwana abawako abantwana benza ngendlela ethusako. Manje babelethi asisebenzisaneni sazi ukuthi sakha abantwana sakha nempilo yabo bazi ukuthi izoba yihle. Usakhuluma ngakho kwakho kwabantwana engabe kukhona yini ke mhlawumbe ke nje ke emva kwalesi sigameko ukwelulekwa ngokwengqondo kuzotholwa abafundi kanjalo ke nabazali beingane ezithintekile kulesi sigameko? Iye uyibethe esikhokhosini ngoba namhlanje sithe abalingani bethu bazokuya khona esikolweni wayobalula ke abantwana ngokwengqondo ngoba banye kuningi babo noma bekade bakwazi ukuthi baye esibhedlela bona baseleko babonile ukuthi bekade kwenzakalani esikolweni. Manje siyabona ukuthi kuze balule kuyaphambili umuntu angathi angifuni ke esikolweni ngoba kuza kwenzeka ulutho kimi ngoba sikhuluma ngebantwana abancane lapha kusuka ku-grade R kuya ku-grade 7 bantwana abancane kufuze sibaqalelele eduze khulu kwamambala kungakho sithi ithimba lethu lisebenzisana nesikolo nababelethi babe khona lapha esikoleni namhlanje ubona ukuthi siyabalula ukuchubeka ngokufunda kufuze kuchubeke ngoba izolo kuthikamezekile ukufunda kulesa sikolo. Njengoba usho nawe ukuthi ke laba abafundi basuka ku grade R baka grade R kuya ku grade 7 nokho impela kuse abafundi abasebancane uyabona ukuthi cha angeke lokhu kube ukuthi bekuyisinqumo sabo noma bebenza into ebebazi ukuthi benzani kodwa bengabe sibheka ke ebafundini abanye kwezinye izikole nje masichezuka kancane mhlawumbe basuke besemabangeni aphezulu for example bona ke siyazi ukuthi kunenkinga ke iningizimu Afrika ibhekene nengwadla kusetshenziswa kwedakamizwa ke ikakhulukazi ke abantu abasha. Ingabe yitheni inhlelo zomnyango nje zokunqanda abafundi ukuthi bangene idakamizweni? Ihlelo lethu nabasithula ivekepheleko sithe sikhamba nomnyango wezihlala kuhle bazokuthumela laba abaqala ukuthi indakamizwa zimotsha kangangani enkolweni zethu zikwazi ukuthi abantwana baphephe kukhulunywe nabo ukuthi into le ayenziwa nje nanje ukuthi into esicaleke ukuthi laba abathwenya abanye abantwana nabo baqalelelwe balungiswe umuntu uyalungiswa umuntu akuseyithiwa kuphosela izandla phezulu kuthiwa asisayingeni indaba yakhe umuntu uyalungiswa alungiseke unakalalela indlela enakanayo manje sizokwazi ukuthi sibalungise ukuya phambili siyazi ukuthi mhlambe ke ngeke kusaba nenkinga ngoba bayacotha enkolweni isikole esinye ke sale ukuthi siyabathathe manje kuba inkinga ke nakunjalo manje sifuna ukuthi sibalule sebenzisane sazi ukuthi inkolo lethu kuphephile indakamizwa azikho akekho nokuthengisako ngoba uthola ukuthi abantwana laba bayasetshenziswa beseshisa abantu abakhulu bathengisa indakamizwa manje sizobona ukuthi sihlalele eduze
sihelebhane sisizane na umphakathi ukuthi inkolo zethu ziphephe. Mabona ingabe umnyango usuhambe wafika phi ke ngodaba lokuphepha kweingane nje ezikoleni in general ngoba siyazi ukuthi kukhona lapho ke kuvele khona ukuthi izingane mayekeza abothisha baye bathola izinto ezahlukahlukene okufaka khona imimese izinto eziyikhale eziyingozi eyingena nazo izingane ngaphakathi esikoleni. Ingabe umnyango usukuphi nje ngokuthi uzame ukuthi unqande leso simo? Sisebenzisana nomnyango wezokuphepha. Ya enkolweni siqala ukuthi bena abaphetheni njalo kunenkolo ezi245 ezisendaweni la sibona khona ukubulele eziningi sithe sizobanikela ama patroller la abenzundwana ukuqhubeka lapho bahelebhane nathi ama camera sizobanikela nendozo ukuthi umuntu aqala nangenako lapha ukuthi usetshwa njani ukukhogonywe ukuthi uphethe indalo zonke ezikhona nazo lezo siyabo ukusebenzisana nje kwethu kuzokwazi ukusihelebha ukuthi wonke umuntu esenkolweni zethu aphethe ngaleyo ndlela kungakho sithi sokusebenzisana nababelethi ukuthi siyilungise lento nabo ababike umuntu angathi abona esikolweni ebusuku kuyakhanya lapha kunento ezenziwako lapha umuntu acabanga ukuthi mhlambi kuyasetshenzwa esikolweni ebusuku asisebenze ebusuku umuntu nakabonako akabikela amaphoyisa nabo bathe bazokwazi ukuthi bagijime msinya babone ukuthi kwenzakalani lapho umphakathi awuvula amehlo sikwazi ukusebenza inkolo iyamotshelwa bangena baphatha into zethu lapha ezisebenzisako ukufundisa njalo njalo yiyo-ke into esibuyisela emuva manje sithe ababelethi nomphakathi wonke awuvula amehlo nawo umuntu angathi mina angazi ukuthi kwenzakalani lapha angingeni ayisiyami leyo ngeyakho nawe ngoba isikolo ngesakho isikolo ngesekusasa lethu elikhanyako. Cha ibonakala impela ingathi ingasiza lokho okubalayo ukuthi nizozama futhi nokuthi kufakwa amakhamera mhlawumbe ezikoleni kubuke kuyesinye ke seyisombululo singaba khona ikakhulukazi futhi ke njengoba besike sezwa nemibiko esazi futhi ukuthi ezikoleni kugcwele kakhulu futhi nokuqhwagwa kwezinye izingane ke phecelezi ngesingisi ibullying manje mangaba khona ke vele izinto ezifana namakhamera kubuke kuyisombululo ke esingasolva izinto nama issues ahlukahlukene manje mnumzane ubabona ke umnyango wenu ngiyazi ukuthi uzohambela ke kulesi sikole ngabe nihlose ukuthola ini ke uma ngabe senifikile khona? Namhlanje ukuthoba umkhumbulo abantwana ukubona ukuthi isimo sinjani ababelethi yazi ukuthi ngaba khona ukuthi bakwazi kwenzakalani kuyaphambili nabakhona sikhuluma nabo kodwa nathi sifuna ukuthi namhlanje sifundise yinde esikhuluphele kwamambala ngoba besokuvala ingasikade manje asifuni ukuthi abantwana basalele emva. Sibonga kakhulu ke mnumzane umabona ngesikhathi sakho sekufisele nje nosuku oluhle. Sithokoze ma. Siyabonga kuthokoza thina. Umbukeli ke lowo bekuSteve Mabona ebesixoxisana naye yena ke ukhulumela umnyango wezemfundo esifundazweni eGauteng besixoxisana naye ke mayelana nodaba lobafundi abadle ama space muffins basebegula bephuthunyiswa ke ezibhedlela ezahlukahlukene ngenhlanhla ke mbukeli akekho ke umfundi othe waphangalala kulesi sigameko uphenyo ke liyaqhubeka njengamanje ke mbukela siqu edolo siyabuya emva komzuzwana.